Ukhuluma nodwa ungathuli inkinga tagibelana. Sanibonani babukeli nonke South Africa. I hope sonke si right. Sibuyile namhlanje ukukhuluma nodwa ungathuli. Uhleleni noChaplain Thabete. Ehlelweni elikhulu lithandayo wonke umuntu wase South Africa. Ubaba, umama, umntwana. Sonke siba accommodated ukukhuluma nodwa ungathuli. Angihambi ke ngingedwa namhlanje. Ngisahamba naye ubaba uMasilela. Baba Masilela sawubona baba. Baba Thabete sibonga njani? Alright. Kakhulu wena. Hayi nami ngisharp mina. Ngicela babuke ubabulisa ababukeli bethu ezindaweni zonke eSouth Africa. Tanobukela nonke bekhuluma ndoda sesikhona sibuyile futhi. Yeah. Baba Masilela interview yethu ayiphelanga last. Sikhulume ngezinto eziningi kakhulu kwabakhona abobaba nabomama lana ba attracteka khona kakhulu baba Masilela indaba yama relationship. Ukuthi ipartner ulithola kanjani noma ipartner oyipartner lakho ulibona kanjani ukuthi leli ipartner lami. Yiziphi izinto ekufanele uzibheke if udate umuntu noma ufuna umuntu ozohlalisana naye. Ulithola kanjani ipartner baba Masilela? That's a difficult question because uNkulunkulu athi unobambo lwakho. Yeah. Akupheli lona. Yeah. Elazange alibhale la. Okay. Ukuthi mina ngwakayeni. That's it, very difficult. Yeah, no say ulenzile. Ulenzile partner lakho. Likhona partner lakho ulenzile. But le mos maye mos kuyenzeka sometimes esikhathini esiningi ahlana ama partner wethu. Yeah, ahlana amabhambu wethu. Umthola usisa la estradini umbona muhle. Lento ibonayo emehlweni wakhe ikhohlisa ukuthi uye lo. Kunjalo. So ingakubalekile ukuthi before ufuna umunye umuntu uyazazi wena na. Yeah. Yeah. Before ufuna umuntu because uyofuna umuntu ozoklika nawe. Yeah. Ngendlela ongayo. So uyazazi wena na qala. Okay. Yeah. So ingakubalekile ukuthi kumele wazi the strong points zakho, strengths zakho, la strong khona. Yeah. Ne weakness yakho. Okay. Akunamuntu o strong phela ongana weakness. Yeah. Sonke sinama weakness. Okay. So example I'm good on making money. Yeah. Kochereza I'm good. Yeah. But I'm weak on managing the money. Okay. So I weakness I'm seeing ayazi. Yeah. Hingako vangifisa ukuthi ngathi nani ngibhadale salon ngathi ngafaka le mali emgodini somewhere ngiyithola month end now. Okay. But unfortunately kukhulakala. Yeah. Hingako soba introduce a must be point kuba much better now. Yeah. Umuntu na uzizokera kimi uyaswipe imali yakho straight to the business. Okay. Iba better now. Yeah. Ngisahlala ngithi imali la. Uyabona? So sengiyazazi ukuthi ngi-strong kuphi, ngi-weak kuphi. But now ngizithola kanjani mina? Ngifuna sibheke icala ukuthi mina ngizithola kanjani. Before ngizothola ipartner lami njengoba uyichaza. Mina personally ngizithola kanjani? Abekho abantu ababetha udescribe wena njengabazali bakho. Yeah. Laba bakuzalile. Okay. Njengamanje ngaba abantwana bakho yabazi. Mangamemeza umntwana ngaphandle uzosho ukuthi lo mntana wami. Yeah. So abantwana bakho yabazi and uyazi ukuthi bakude ngani or abasigude ngani. Yeah. So now my parents wakho ayakwazi. Uma yathi okay angisana abazali. Yeah. Uyobuza ubani? Yeah. Your siblings bakhona. Yeah. Your brothers and sisters bayakhona ukuchaza ukuthi hayi Baba Thabete makenze into eso vuyo uzokhona solve le nkinga le because ugood ngalento le. Okay. Or nakwenze something ethize thiwa yamfanele vele uThabete angayenza vele le. Okay. Uyabona? So uma yathi okay ama siblings wami mhlamba ngizwani nawo or Yeah, ngoba izona ziyakhala kwesinye isikhathi baba hayi ziyakhala. yeah so angizwani nawo ama siblings wami yabo. Yeah. So the third person your teacher especially laba base primary. But now base primary wathola ubheka singakanani manje. Sengilanda ipension phela manje. And angizitholanga ukuthi mina ngikuphi. Okay. The fourth one. Yeah. Abantu ofunda nabo esikoleni. Okay. Yeah. Ngicabanga abanye usisinawo ukhona. Yeah, abasisekhona. Abanye sebahlamba bashade somewhere bahlala somewhere. Yeah. But fourth ilaba organization okhule nabo. Yeah. They know better because bakhule nawo. Yeah. Bayazi izimo ukuthi manga vela amajida amaye bathi basilwisa. Bayazi uyigwala wena baleka kuqala. Yeah. So bayake ukuthi yabona manje chance Asibuyele nemuva. Asibuyele emuva ngoba baphethe wena uyigwala or but asifuna uThabete asiyeni. Yeah. So yabona bayakwazi. Yeah. So
yingakho ngithi labantu abayi4 yiba abantu abangakusiza ukhona ukuzithola wena. Okay. Yeah, and then yokugcina kunama professional people abadila ngalento lesifana njengalezo. Yeah. Uyakhona consultant, so kunama question abantu abakubuza wona. Yeah. Bakubuza wona, then when the way answer ngakhona is the way uzokhona ukuthola ukuthi oh kahle kahle mara vele mina istrength samsila. Yeah. Or when it comes to this Yeah. yangishaya vele. So lezo yilezo ezokhona ukusiza wena ukuthi ukuthi uphi. Yeah. Njengoba ngibeke example ukuthi indawo zokuclean. Okay. Akudingeki ukuthi uzongibuza ukuthi kucleanwa kanjani or akudingeki ukuthi uzongibuza ukuthi ngiclean. Nangifika ngithe ngiyabutha yithi ukucleana vele noma ngikuphi noma ku-funeral noma ngisemzini wakho. Yothanda indawo Ngithanda engahlangahlangenye. ngabe ubonile lebhodlela leni fika bangihamba la check nyaka. Yeah. So ngithanda into esihlelekile ukuthi zonke into zami zihambe zihlelekile. Okay. So ngiyazazi kulelo part leyo ngikude. Yeah. Ngoba lento ngihlale ngiyenza ngingakacelwanga nokucela. Okay. Uyabona? Yeah. So le ewiki ngayo uzobona lo uhamba ushayisa. Yeah. But why am I losing money? Why am I losing money? So yingakho ukhona ukuzibona oh kahle kahle mina akumele ngibambe imali. Okay. So that's when I'm weak at. Yeah. Usakhuluma njalo ngikhumbula ngisakhula. Akhumbula sakhula musizihambela indawo zobumnandi. Yeah. Mina bebangicoshe bomnandini ngifika. Ngisesemncane siyalingana sintanga e1 but mina bebangibiza ngomfundisi. Bathi asiphuzi nabafundisi. Ukuphi umfundisi lana? Sonke siyalingana, sonke senze1 ukuphi umfundisi la. Bangicoshe bathi hayi wena hamba sifuna. Nende mina sengangazitholanga by that time ukuthi hayi ikhona icalling yobufundisi. So ngiyawitnessa lento ekhulumayo. Abangani. Ukuthi injalo ya. Ngibabona the most talk the most khuluma when sikhuluma ngento ezithize wena kube uhlala iCrash lento leyo. Imagine ndoda sobumnandini setshwaleni bangibiza ngumfundisi. And mina ngikikanga nangephisi ukuthi mina ngizoba umfundisi kusasa. Mara abangani bambe bayibona lento leyo oyishoyo. Your friends. Yeah, no ngiyabuzwa. Asingene ku relationship. La ku relationship sithola kanjani ipartner? Because abosisibahle bahle ndoda bayageza yonke type ikhona but ipartner lakho ulithola kanjani? Yingawo ngithi ngithanda ukuthi abantu bangajahi ukushela umuntu. Yeah. Ma identify based on asho sithanda umzimba qala. Yeah. Before was lento sibonayo. Yeah. Before uzothanda ingcondo yakhe nalento esithi impatho. Yeah. Impatho yomuntu ngeke uyibone ngaphandle ukuthi kube more close naye. Okay. La ukhona ubona khona impatho yakhe ukuthi umuntu onjani. So umzimba wena babuthabethu uthanda intombazana enjani? Inkosi. That means ashiyabazi musi Kevisha swa Jesus. Imvelo kaNkulunkulu dewayidale ngakhona. Yeah man. Sangamu uSimara uNkulunkulu wayemezela umuntu apakhe kangaka. Yes. Muhle ndoda. Yazi ukhona abanye babona ukuthi noma ngathi akayithole lo. Yeah. Ecishe kabize elinye igama man yazi. Khona misisi masakhulu yona yasisi yo. Bangenela ama contest sizokhona ngathi yamkela. Bekahlala Samuel lapha kuLindvito. Hey. Wenzeni sisi? Oh Jesus. Yes sis. Bekanako konke ba. Yeah. Emehlweni wendoda bekanako konke. Yeah, nehlento ukungena kiyo manje yangaphakathi. Yabo. So ngomele uzibuze wena ukuthi uthanda umzimba onjani. Yeah. Kusimama. And I remember la uyathatha umuntu ozohlala naye forever. Yes. So ube lama question ukuthi lo mzimba uhlala so. Yeah. One the more cool umuntu the more mzimba change. Yeah. Ngoba siyadla uyakhuluphala uyayehla or stress uyawonda. Two uzozala. Yeah. Umfazi nakazala umzimba change. 3 nento ezithize eziwayo. Yeah. Emfazini. Asikhulume njengebele. Njengebele. Thanda ibele elimile. Seka nomntwana manje seka ngoba amuyisa umntwana is the more Yeah. ibele lakhe liba alisabi lihlala limile so njengetennis. Yeah, Jesus. Alisabi njengetennis manje. Yeah. But isiba ngathi ingcapsi. Yeah, selwile vele. Yeah, selwile. So kumele ukwazi ukuthi loyo muntu loyo usazombona wena ngcono endlini. Yeah, and uzombona. Engaphandle ufayela amabrala. Yeah, muhle, yeah. Endlini. Yeah, Yabona izinto. Yeah. I understand for that now. Because ezinye izinto ezenza ukuthi udineke la endlini. Azikho permanent. Yabona lela hips lela seliwile. Yeah.
phela usengena lapho manje mina mangikhuluma mina bengenza ama contest we-bodybuilding. Yes, Benginayo I remember. Yeah, benginayo Yonke into. yonke into beyiphelele. But isikhathi ahamba Nkosi sahamba. yami. Manje i-problem Yeah, no i-problem ngaso nga-relax Aha. yabo and manje ngathi makithi ngibuyele ejimini hayi ngabona ejimini mani labo sisi bagcoka amanye ama-riding imitsiphi le mitsiphi manje ayisikahle mani ikhipha yonke le mpahla le hey ndoda manje ngathi hayi angisaye ejimini ngizowe enkosini manje angifuni ukuya enkosini mina ngifane no-Adam naye angifuni ukuya enkosini. So ezinye zezinto lezo ezenza ukuthi ube careful on. Yeah. Ngisengafika when it comes to impatho, ingqondo, behavior njani. Ngisengafika konke kuwonke lokho. Sikhuluma ngomzimba wakhe. Yeah. So ngoba kwanabo self banama type wabo. Okay. Yeah. Sihleli sithu sokuvela intombi la. Yeah. Mina ngibona nje type yami. Wena ungayiboni nje i-type yakho. Yena kuye abone wena uyi-type yakhe. Yeah. Ufuna udlala ngale dankana. Yabona another brush le yabona. Manje nakimi la madredo yadine amadredo amancane ngomzimba yabo. Yes. So into lezo enakhona abazibhekayo nabo. Yes. So kumele wazi i-type yakho kahle kahle ukuthi mina ngizana laba bade. Yeah. Abayislender. Yabona ibele imile yabona ngazi athi to keep up sikhathi sesihamba noma liwa lebele anginankinga because ngithanda umuntu lamakhulu ngithanda babele amancane ngazi vele ukuthi nakuhamba isikhathi ayawa so I'm cool with that. Yeah. And then kanjalo i-type yami ke le. Okay. Yeah, mhlambe wena kuwe uthanda lezi nama hips. Yeah. Khona ifriend yami vele nami angaze ngibona athanda umuntu omhlophe. Yeah. Thanda mnyama. Awumuntu asamnyama. Yeah. Yo. Okay. So biza amadagdindi. Yeah. Yeah, bakazwana amadagdindi. Ungana even manje ushade idagdindi vele. Okay. Yeah, and more happy. Way happy than thina lokho sishintsha. Yeah. Sazi type yakho manje usanda abayilo ball manje uthanda amadagdindi. So yena wastika vele to amadagdindi namanje and vele wathanda lezi zikevicious. Okay. Even nesipanga senzayo manje. Yeah. Udila ngabafazi laba abakevicious. Emsebenzini akwenzayo. Temptations won't. Lento lo ithandayo nayo. Bona ke asho nayo endlini. And le yakhe yasendlini inswami vele nayo. Okay. So wabona ugeza emihla kukhoromba mthabethe. Nkosi yami. Yeah. Ayehamba ucinizile Angeke. Angeke hamba ucinizile estradini. Yeah. Manje sesidlulile ke emzimbeni. Ukuze manje ucontrol ukuthi impatho nayo yonke into lekhona nana. Uyamdate umuntu, asithi example. Uye uyashada. Ngeke emshadweni wami. Uyamdate uza naye emshadweni, uzombona behave njani emshadweni. Okay. Uyamdate uhamba naye night club. Ubheka ukuthi behave njani night club. Uyamdate uhamba naye esontweni. Yeah. Uthatha umuntu lapha avuka ezinye iphapha. Avuka ezinye isiphayiphayi. Yeah. So uyacontrol umuntu wami mhlawumbe une calling or unani yabona. So kanjalo uyakhona ubona. So uhlukanisile lama era way 3. Lama era way 3. Yeah. Na funeral nakhona. Ekhayini funeral or funeral lomngane wakho yabona efanele. Uyabona ubona ukuthi nakafika uyahamba uyawashisa nawo wenzani. Or uyahlala lapha hlalele ifone. So uyakhona ubona ukuthi lana uzoba nenkinga endlini. Okay. Or lana la ngizophatha umuntu oright. Or athi ngoba faskoti nawo seyapheka lapho. Angabaza abantu bakhona uze ngawo. But ngoba uze endaweni ethize kuthiwa ngiyosiza lapha. Mara umthethile wena nize ku funeral mara yena. So nguye umuntu ongale emabhodweni manje. But angisho kunalesi sisho sesizulu. Bathi makoti wamuhle usafika ekhaya. Yeah, masafika ekhaya uperfect. Yeah. Lezi ozibalayo uyazenza. But along the way sezajika izinto. Yeah, kenzeka vele. Yeah. Yakenzeka umuntu pretend not to win you. Yeah. So ingako ngithi umuntu uyamtest. Yeah. Uyamtest umuntu. Test ufake manje la. Umbone ukuthi nakazoyithola uyokunika nawo or uyosifihlela yena. So akhona umbone lana ngathi ipondo
But uyamtesta umuntu wakho ngisho uyamtesta nokuthi babuthabethe umngane wakho angakazi yeah uthi awushelele lo muntu lo muntu lo ngifuna ubuntu uqine kangakanani yeah uyamtesta umuntu. but angisho kunamanye amasiko like it's mangifika ekhabo makoti qeda ukulobola banginikela lelo room lelo enyolalana khona emva kwalokho bayibeke le mali lapho ne mina ngangayithathi le mali ngizomlambisa lo mntana mina vele kufanele ngiyithathe le mali kufanele ngiyithathe ngitshontshe le mali mina kanti umntwana bangiyomlambisa ngizolenza iplan lokuthi ngiherese manje ayiyenzi ukuthi ushuta George lo lesigebengu no awutshontshanga indlela ebakuthesta ngayo wena ukuthi umntwana uzomlambisa na manje walifuna ngabe uyayithatha bese abatsheli vele bese uyatshela lo muntu wakho ukuthi yasi ngaphela mina ngithola imali engaka uyazi bathesta wena umkhwinyana wethu wala ekhaya ukuthi umntwana ethi angeke umlambise la le 1000 lelo uthola uyalithatha ulifaka esikhwameni uyathula ngaphuma njani khona iclip engayibona lo bhuti uyafika uzofuna le girlfriend yakhe uthola unosisi wale girlfriend nathi unosisi wale girlfriend le girlfriend iphuma kushawa izivale ngethawulo kade ubiselela thawulo umngani usisi walo muntu ojobana naye la ejadi okay manje bafuna ubona ukuthi uzophuma umshiye or uzomudla la yeah so le out yaphuma beyithi ulanda icondom ekareni bathi phuma uthole family imilela ngaphandle okay kuye bathathe ngathi ukuthi uyibalekele lento le so indoda akabalekanga ulanda icondom yeah so yes but balekile wabuthabethe ukuthi uzama umtest umuntu wakho uzama ukubona manje yazi mama phela remember la uhlala nomuntu ohlala naye forever yes so balekile ukuthi awukho wrong test umuntu balekile test umuntu so that ukhona ukumazi wazi character yakhe ukuthi umuntu yeah so one actually babuthabethe it's you kneel down and ask God ukuthi ubani umuntu wami kahle ubani bambo lapho yes answer ngeke uthola manje ukuthi lo yeah but God will give you a way. Yeah. God will give you a way of how to find someone, but you really need to test someone. Okay. Yeah. Lastly, sikhulume intenze ababukeli abaningi bakufune. Ile ndlela ukukhuluma ukuqhaze ngayo enye into ebalekile yokuthola umuntu wesifazane ukuthi ni complimentana kanjani. Yeah. Yiyo eyenza ukuthi no, ngithola ama quality amaningi. But no siyamdinga futhi ubaba Masilela akabuye azoyichaza kahle le ndaba yakhe ngithanda kwashizitsha umfazi uthanda ukuphela yeah thanda ukayina yenza ukwasha yeah asingene kancane noma singene deep endabeni yokucomplimentana how to compliment your partner sicomplimentana kanjani nepartner la one into ebalekile spiritual yeah inkolo kholela kuphi ukhuliswe ngayiphi inkolo wena yeah then naye ukhuliswe ngayiphi indlela okay asithi example ukhuliswe eChristianity yeah and then lo hlangana naye manje ukhuliswe ngesintu but as Christianity khona ihlanganisayo yeah khona ihlanganisayo yes yeah yasho naswa ngithi okay lese wena kuwe le straight bengahlanganisa yeah yena kuye ukhuliswe akayifuni iChristianity okay ayimsebenzeli Christianity yeah ayimsebenzeli Christianity yes ikhona vele leyo kuye ukhuliswe ngokuphahla ngemathuneni yeah ukukhuluma ngedlozi yeah into akukhuliswe ngayo and iyamspanela okay it worked for her so wena kuwe le edlozi ikhayina bathi vela siyisebenzisa thina abathi ayisebenzi yeah balele basho njalo balele abana sabelo yes isho njalo so angeke nizwane la endlini ngoba if niba nama challenges yeah wena ujwayele ukuthi ngimsamo uyemsamo yeah yena ujwayele ukuthi uguca ngedolo uNkulunkulu yabona ukuthi izinto zilungu
Yes. wena uthi no kumele sihambe sishabo 11 manje Yeah. inkukhu izimbuzi Yeah. ukuthi le ndlu le ibe right or yonke into yala indlela ibe right. Yeah. So yena kuye leyo ayisebenzi. Okay. So nizozwana kanjani ngoMthabethe? But nangisho kuba khona owanfanele compromise. Is either mina ngiyacompromise or yena compromise. Remember compromise ngoMthabethe akusho ukuthi vele kubalekile vele na kanjani into emshadweni wakho. Compromise ngeke efanye ngalezo ngebelief yakho. Yeah. Shothi nje belief phela manje. Yeah. Yokuqaka phambili ngoMthabethe awukwazi awukwazi. And most of the time abantu besifazane phela uza la ekhaya kaThabethe. Yeah. And fanele adopte istyle sala kaThabethe. Yes, uqinisile kumele athathe lokhu la kaThabethe but Yes. izomlimaza lento ngoba all the time uzofuna umenzisa izinto angazijwayelanga. So and manje remember once you don't believe in something angeke expand Yeah. because you don't believe in it. Uzolo wena ukuthi into zalungana nani kuya ka believe and remember ni munye. Yeah. So oyiwana ka should angeke ilunge lento. Okay. Kumele nibe balance le two. Yeah. So if ever not believe ngoMthabethe that's the problem because siphila ngebelief Yeah. nangefaith. Yeah. So ngaphandle kwaloko ayikho into ezolunga emshadweni. Nizolonga ni waiver. Okay. Kulunga kuyehla. So into ebalekile kahle number 1 ni believe la kuphi. Thatha umuntu obelievela ku same line obelieve kuyo. Akukho wrong ngalawa, akukho wrong ngani ngamaChristian. Yeah. Thatha umuntu oku line yakho. So that nizokhuluma ilanguage e1. Yeah. Ingakho samhlanje ngithi ngathi ku best man ukuthi uthathe umuntu eseyiyi principal, uthathe a teacher. Umfazi we teacher. Yeah, but is bonana la esikolweni after school asazi ukuthi iskipani. Sekukhulumela ukuthi kuwabona sokuya emsebenzini uzofuna ukuxoxa ngento ezenzeke emsebenzini. Yeah. Kuye zamdinga understand lento okhulumayo. Hayi mina lento okhuluma ngazo ayezakho mina ungangifaki lapha. Ingakho amadoda before baye emakhaya badlulela Samuel. Yeah. Uthisha Samuel nakuThabethe lapha ekhonini ekamama uyamchaza wasikhulumela nje once so. Yeah. And ngicela singithola nama solution kwezinkinga benginazo zasemsebenzini. But ukuxoxa kwami nawe la endlini ngizama ukuthi mhlambe ungaba ne solution but then awungeni indaba yami. Okay. Ugcina sacompare ukuthi amadoda asemayini yini into yenzayo. Wenza izinywele amadoda asemayini indoda enjani yenza izinywele. Yeah. Siyakuzokushaya. Izongishaya msivele yabo. So that's why sometimes ngathi ngathatha almost similar stream noma ngabe vele ngingabi vele. Yeah. Yabona i-doctor Yeah, yabona ngizo adjust ngizo adjust yeah. Yabona ubudlala ibhola yena mhlambe uku sports anchor what. Yeah. Or which journalist. Yeah. Ingathi Yeah, angithi lento lena ilena yena uyiChristian. But ile Christian ehlanganisa. Mina ngiChristian lengahlanganisi. Yeah. Yeah. Lapha ihambelana. Angisho along the way sizokhuluma ampuli into esimila. Although yena angangeni kakhulu njengami. But naye uyiChristian. Uyangena la ngena khona labahlanganisa khona. Mangivula uJohn 14 yasakhuluma na hayi inhliziyo zami mazingakhathazeki. Khula baba naye akhuluma sifakazelana. But mase sinama challenges. Yeah. Yeah. Mase kubhekana manje ama challenges. Namanje sesibhekene naye. Manje sekufanele uzofunisa leje. Yes. And manje uphuma njani babuThabethe ngoba wena lendlela lawa awusiya ukhuliswa ngayo. Yeah. Remember into okhuliswe ngayo bakutshela the negative about it. Yeah. So uzoyenza kanjani bakutshela negative ngayo lento le? Mina into engiyi realize ukuthi at the end of the day uwe kufanele kwenza ichoice. Ne? Sikhulile ngemithetho yasemakhaya. Mhlambe wena nomfowenu nekhule imithetho eyi1 efanayo. But now masokuphumile ekhaya angeke sayenza the way sikhuliswe ngakhona ekhaya. Nami sengithola ipartner lami naye sekathola ipartner lakhe sekufanele senze umthetho wethu manje. Kuthi mayihlala phansi mina ekhaya senza 1 2 3 4 5 njalo sami nawe ekhaya kini senza 1 2 3 4 5. Yabona yikuphi esingacompromise soyi2. Ukuthi izinto zethu zibe zifana. Manje sesenzo kwethu. Sesenzo kwethu manje. Mrs Lucas Thabethe no Mr Lucas. Manje sesenzo kwethu. Sesenza iconstitution yethu. Asayenzi lesikhulu esikhule ngayo ekhaya. Manje sesiqala kwethu manje.
uyabona ukuthi izohamba ikushaye kaMthabethe ngoba kuyabe nemisebenzi ekhayeni yeah noyenza njani manje ngoba seniqale yini angithi siyekhaya yeah ekhayeni siyekhaya abezi kwami yeah mase ayikhaya si respecta lento yasekhaya but now nasebeza kwami izinto seziyatshintsha lapho so manje yasazi decision sithi la wenza into estradeni umntwana abathi ubani lo bathi wakwabani lo yeah so phela ngoma amagama representer isibongo sakaThabethe yeah so lento ozoyenza estradeni engasi right yeah ikhombisa ukuthi ekhayini yeah so manje lapho uphuma njani ngoMthabethe ngoba wena soqale yakho indlela yeah sengicale yami indlela sengicale yami nomfazi wami ejini yethu yeah azahambi ngala jini le yasekhaya sesicale yethu ijini manje manje uthi eyami nepartner lami lejini esicala sesiduzilekisa sendlini manje but mangabe asifiti soyichuma njani ayimfithi umfazi wami yeah ayimfithi umfazi wami ayimfithi mina so jikele ikini manje no angijikeli no angijikeli uyajikela yeah angijikeli utshintshile phela indlela iBhayibheli lithi uzohlukana uyihlo uzohlukana nabazali bakho sesicale yethu ijeni yethu awuhlukani ngendlela okhulwe ngayo awuhlukani ngendlela okhulwe ngayo kaMthabethe yazi my bishop makakhuluma uthi wahlalisa ifamily yakhe phansi yabona wathi mina 1 2 3 4 5 angisakwenzi so manje mangabe kuhle kimi lokho uthi no sesihlathana phansi hayi asibhaleti constitution manje abantwana bethu manje sikhule ngalendlela le yakaThabethe mina lendlela le bengikhuliswa ngayo kaThabethe but kwesinye isikhathi ezinye izinto siyazenza emakhaya sengazithanda because of ngila ekhaya fanele ngizenze but mase ngiphumile la ekhaya manje sengibhala yami ke constitution so manje lesi si lasekhaya sesithatha ngoba nasifaka imali mase kufakela imali manje uyazithatha yeah but lesi ngafakela imali mangithi ngiyazithatha ngisho ukuthi ngiyazipractice no phela asho ukuthi practice endlini esifakela nemali sifaka imali endlini angisho ukukhuluma kahle ngebelief yeah ibelieve ukuthi lento lena lamanzi lawo mangithatha manje ngiwathela la phansi azongifakela imali azongifakela but manje lamanzi mina ngeyami ibelieve angisawatheli la phansi engiyawaphuza nginebelieve ukuthi mase ngiwaphuza lamanzi azongisebenzela azongisebenzela sesitshintshele ibelieve bese abantwana bakho nabo bayenza same thing oyenzile wena nawe ekhayini ukuthi batshintshe le constitution oyenzile wena sengiza ne constitution yamanje right siyazala abantwana yeah nabo labathatha but leyo unathi sithatha yeah benze constitution yabo ba right mina ngibelieve kulento lengikhule ngayo yini yeah mara yekukhulisile yeah mara bengabelieve kiyo bengana choice yeah bengana choice yeah no izimo abazali bakho abakhona la bengana choice yeah so umunye umuntu angeke ayithathe kahle umunye umuntu angeke imhlalele kahle but umuntu oqabanga izomhlalela kahle kuthi lapha bengikhulela under umthetho wasekhaya and ngaye iBhayibheli fanele ngorespect but mase ngiphumile hayi man lo mina bongangisebenzeli but bengana choice so uthatha umuntu manje so uzohlala naye yeah umagama uchaza ukuthi kosa kwakibo nizodala okweni la yeah okuza ngawe lisho njalo iBhayibheli okuza ngawe yeah njengenhloko yeah so that means sekaluza ubiyena no so umuntu akashada kahle sekaluza ubiyena ngoba wena manje uzomenzisa le angayazi yethu yeah ayicala yethu yeah akasinuze itala ngo yeah yethu yeah yethu kunezinye izinto mina vane ngithi nabantu abadala kithi mababuza abanama answers for zone mawuthi into esoniyenzelana bathi lento iyenze nathi athola siyenze abanama answers so why muthi ngichubeke nento nabo abanganama answers abantwana abangibuza ama 2k phela abantwana bethu ba 2k nabangibuza namkosa ngithi angina answers no mina ngifuna abangibuza ngiphendule ngizobe ngenza lento lena enyaziyo engicalile ngizoba nayo impendulo yayo
angazi noma ngiyayenza No, isense. it do make sense. It do make sense. Usiqala yakho into ngoba Ngizokhona ukuyiphendula. yes, into ebalekile. Ngizokhona ukuyiphendula. Mababuza abantu abadala into eso why ngwami eminyango. Hey, nathi athola basitshela ukuthi singami eminyango. Abana ama-answers. Why ngajuba amaziphi ebusuku? Abana ama-answers. Abana ama-answers. Keep it all ebusuku. Abana ama-answers. So nami ngifike ngihambe lapho. No. Angisho ukuthi niyekelani. Angisho ukuthi yekelani. Mina indlela engiviwa ngazi izinto. Ukuthi izinto esikhule ngazo ngabo 80s, 70s yabona nezinto zama 2000 azifani. And angeke sifune ukuthi no abantwana bethu benze the way thina senze ngakhona. Yeah. Hayi ukuthi izwa ngabo abantwana. Sicala ijini entsha. It doesn't make sense. Yeah. So are you gonna document it? For abantwana bami. Yeah. Okay. Yeah. So now boyokhula ngale ndlela lena then until ba decide now nami Yeah. Which is fair. Document ababa le. Yeah, which is fair. Ngikhulela ekhaya senza 1 2 3 4 5. And uma ukhula phela uyenza yonke into because usese under ekhaya. So observe njengoba ngibuza le question ukuthi manje some stripper lento ayiyo sinotala nje and then the gift anawo the talent anawo the dreams abana because lo muntu umthathayo ukhumbula naye ufake nje ngawo ukhule ama dreams afisa ukuthi mina impilo yami ngenza so indlu yami yoba so ikara yami yoba so Antara bami wenzela so ufunde convent wayefunde ehlala kahle njengami yabona into lezo so manje ngahlangana nawe ngasomshada wena manje so umukeka yonke lento leyo nama-dreams wakhe no angithi le ndaba yokudeyithana sicale lapho ukuthi sihlala phansi siyabonisana ukuthi okay mina in future ngifuna 1 2 3 4 5 abantwana abayi-4 and wena ujwayele uzifunela 1 or yena ufuna 1 wena ufuna 11 and then manje mina ngifuna 1 wena ufuna 1 mina ngifuna 11 simitana njani halfway fanele simitane halfway so kahle it's into esizayo i-communication ukuthi ungangiqabangeli asi-communicate lento lena esishayayo kuma-relationship amaningi uyangiqabangela yazi mangibheke so ngiyazi vele ukuthi uthi makasukuma so yabona konke lokho uyangiqabangela kanti mangathatha isikhathi ukuthi sikhulume sinako udosana sami manje phela mina sengikhulelwe yabo uzokhulelwa that's nice and mina bangifuna umntwana oyi-1 manje senza njani siyayibulala isibusisi sivela kuNkulunkulu asisibulali sizobona ukuthi simkhulisa kanjani imbekezelele le 9 months plus ipain sizabona ukuthi simkhulisa kanjani so should mangavela athi ama-dreams wami lawo so niyawahlaziya nobeke ukuthi okay sharp ungachubeka ngawo no ungasawuchubeki ngawo senze amanye or senze wami ama-dreams yazi last time kunenye video ngiyenzile ngithi ayikho indawo e-rich njengasemathuneni mathuna rich because sihamba neziphiwo zethu lezi uNkulunkulu asifakile lakithi sihamba nazo mawufika uthola ipartner lakho hlalani phansi nikhulume hayi mina ngifuna 1 2 3 mina ngifuna 1 2 3 yabona simitana njani halfway mina ngifuna ukwenza ini contest yakuyeyi and manje sengishade nawo yabona and umntwana ngathi kwamanje angimfuni so manje wangathi i-50-50 lento eshoyo no ukubonisana mara ngathi i-50-50 no ukubonisana ngasho ukuthi 50-50 but ukubonisana ngithanda ukuthi sidle la endlini ngo-8 ne why isithando sami ngo-8 ngifika la endlini ngo-5 and kufanele ngithathe i-hour ukuthi ngirelax after ngirelaxile ngizoqala ngipheke yabona wena ubona njani okay mina mangifika la endlini kungcono ukuthi ngibeke amabhodo kancane wena mawufika lana ocedelele ngo-7 siyahla sesibulele lo 8 yabona ngiyam accommodate yes
Nakudictator la. Eh. Yimi indoda la. Isikhathi edasafana lesikhathi. Mara musi Christianity iBhayibheli lithi inhloko yendoda. Asimisi uwe kose ulide, uwe kose wenza izinto, uwe kose alandele unkosikazi. Yeah, iBhayibheli lithi ungumsizi. Ne? Yes. Yangichaza leyo. Yangichaza leyo. Usiza phezukwane. Kwinto ekhona. Yeah. Okay. Yeah. Ngicale angisho ngithanda kwasho izitsha. Yeah. Ngiyasiza ngiyawasha. Yeah. Bese yena ufika uyangisiza uyasisula. Mhlamba ngiyenza isense. No, you does. Yeah, ungumsizi wami. Ne mina ngifike ngiwasha izitsha ngiyacedelela. So leader, men are leaders. Yeah. So nangabe mina ngenze ukuthi nkosikazi wami unale even structure wise yabona and then So sobudoda. yeah hayi ukuthi ndoda but uyakhona ukuthi aqala izinto. Yeah uphiwe unayo lento ukuthi akhona ukuqala izinto even mhlambe educational wise. Yeah. Usmart udlula mina. Yeah. So labo siphumo njani? Yazi ukwesinye isikhathi mina vane kukhona kuba wise. Ne? Ezinto uyangisho uyahlala phansi usianalyze. Yabona okay strategy mina nginokusebenzisa. Okay. Stop. Strategy nginokusebenzisa lento lena igreen. Yabona my green so lento lena angivumelana ukuthi green lime green. Yabona igreen yona but kimi ayisi green lime green. Yabona lento masingayithatha soyi2 siyenze ibe green soyi2 yabona lime green ayisi green. At the end of the day ngiyazi ukuthi lento lena izosisiza soyi2 so ngivumelana naye but ngiseyize ngamanje lento manje njalo manje bese mina ngiyamvumela ukuthi no be leader sami alufuli and manje ekhaya lithi babona ngathi ngidlisiwe. It's not about the khayini. It's not about the khayini. Yeah. Hayi. It's not about the khayini. It's about noyi2. You know, kwesinye isikhathi kuna this thing lena babukele emakhaya esiyenza angazi ukuthi iphutha or yini masilela ne. Abantu nabazolobola ekhaya kaThabethe. Ne? Angeke ngivumelana nabafowethu ngavumelananga nonkosikazi wami. Fanele ngivumelane nonkosikazi wami kucala. Sivumelene ukuthi sohamba so. Bese abafowethu nabafika la sehlala phansi ehlaziya. Sivumelene nepartner lami. Ngina sokhuluma kanjalo. But egcineni angithi so bazoba nombono, babe nombono wabo. Ngiyazi mina ukuthi sivumelene ngani nonkosikazi wami. Babe nombono sonke sibonisana but egcineni kuzogcina yabona lokho esivumelene ngakho. So thina abantu besifazane most of the time basilithatha igama lakho. Asivumelani nabo, sivumelana nabasekhaya. Yeah. Ekhaya but blood is thicker than water. Yeah, but manje sesikhuluma ngefamily yethu. Asakhulumi ngefamily yakamkhulu. Manje angeke yenze lento Thabethe ukuthi ngoba ezinye izinto udinga ifamily yakini ibakasise ngento ezithize ukuthi uThabethe wasikhethela into yakhe. Wasikhethela indlela yakhe yena nomuntu wakhe abaqhubeke. Yeah, ufanele nichubeke. Manje ufuna sizokithi manje mara usikhethela yakhe indlela wena. There's a friend of mine ngiyaxolisa ukumenshina lo beka iMuslim ne and what Christian. Yeah. Yathi uzosibona. Waphuma kuyi. And namanje encenga. Uyincenga kuThafu athi decision engisithathele yona. Noma kuyababa noma kunjani ngibuyele emuva. Yeah. So i decision mase uyithethe noma turning back. Fanele kudala engithethile noma ngababa kangakanani uzobhekana naye. Manje lese kuza kufika lesikhathi lesuthi kose ayilotsholwa athele ngenyongo nana manje wena uphume kule isiko lasekhaya. Yeah. Wathatha iChristianity and iChristianity anikwenzi lo. Yeah. Nenza kanjani manje nawo indaba omshado phela manje nenza kanjani kuleyo part leyo ngoba uzosidinga thina udinga umalume nabo khari nabo bani kulo mshado wakho le
ngoba ngeke uzihlale etafuleni wena for umntana wakho or ngeke uzihlale etafuleni wena uyokwelobola Yeah. kwamele uthumele bakho omalume nabohari so manje ngoba wena uzikhethele yakhe indlela ne-constitution yakho sikhuluma kanjani manje lapho Angithi lento lena izomelana nami. And manje ngishaya lapha phambili ushaya mina. Kufanele ngibahlalise phansi. Mina angina problem nento zeni enzenzayo. yeah Zi right for nina. Okay. Yabona. Mina kwami asiwenzi 1 2 3 4 5. Unkosikazi wami ngimlobolile. Mangabe root akekho umuntu ofake nesente la. Yami le mali. Ne? Ngicela ukuthi into esone so mina ngiyenze. Hayi mina ngiyenze. so sozophuma lapho ukuthi bakuthanda kangakanani Yeah. because if umuntu akuthanda kwamele akuthande lento odecide ukuzenza Yeah. manje. Umuntu ohlakaniphe uzothi no. Sizokusupport. Yabo sizoyenza the way ofuna ngakhona. I think Angeke ungicriticize. ngizwa samana khuluma ukuthi umfundisi ukuthi Yeah. athi nyaye kayithi Yeah. bayizinto zabo zophahla nani but Yeah. amihle mina yabo Yeah. akahle akaparticipate nabakucile lapha nana Yeah. ukhona ngoba kusekhaya la Yeah. but uparticipate akaparticipate kulento abazenzayo And baya nasekhaya fanele bakwazi lo. Ukuthi hayi sizoyenza ne. Sona mesimtshele mara ngeke eze. Noma ngezofika la nahlalisa lethi emva kwaloko na ngihambile. Wala sethela ama contract ayi7 emva kwaloko na ngihambile. so manje kumele samukelane ngama decision wathathayo Yeah. ngisikhulu Yeah. ukuthi wena decide ukuthi no I'm taking this because ngibona ukuthi le angihambile kahle mina ngifuna ucala yami Yeah, but remember ukuthi mazikushisa. Bazothi sakutshela. yeah Azange usilalele. Kunjani makujeti? Lo uhlala ukulindile lo. Yeah. Yeah. Kunjani makuso? so ushuta amagama amantombazana kumele afundiswe ukuthi uzokhula uzofika stage la uzokuthathwe khona Yeah. ukwazi lokho ukuthi uyisona omunye umuntu oyoqalisa enye into ehlukile naleya lasekhaya Yeah, kuba njalo vele. kumele kube mara angazi ngizobakhuluma into efana njengale bamthisha umntwana ukuthi uzothi nasoshadwa Yeah. ukwazi ukuthi uyeka yonke into ofundiswe yona la endlini Yeah. angazi ngizoba ngikhuluma nje so usho amagama because start bafundisa abantwana bethu bamantombazana manje ukuthi ukwazi nawe uthathwa Yeah. uyohlukana lento oyenzayo la Yeah, ekhaya like, Uqala yini. yeah. And then umfana simfundise ukuthi une right yokuchange wenze into ofuna ukuyenza wena tu izogculisa wena But angeke sikukhulume lokho. so asithi manje can we start doing that to Yeah. teach them Yeah, i-generation yethu. yes Yeah, because njengoba ukuthi- ushuta ama-2000 lawa ahlukile phela. Yeah. so thina ama-70s manje kumele sithishe lama-2000 ukuthi be you Yeah. yes ngoba bakho manje usesela under iroof yami uzahamba ngalo but if ever ufila ukuthi lento awuyithandi even noma unga-7 years old ngitshele baba I don't like this No kwamanje ngicela ukuthi ungithobele. Okay. Manje uhlala la ekhaya. okay Ngicela ukuthi ungithobele. Sihambisa izinto ngalendlela le. Mase uphumile manje la ekhaya. Sono wakho umnkosikazi. Mangabe bokwendlela benithanda bebe siyenza la ekhaya ucubeka ngayo. manje ngoba njengoba ushuta ama-2000 phela ashona baphila ngempilo so athi but ungenzisa into ongayithandi baba ngiyavuma kakho la baba siza ngithi mara mina baba angithandi lento Yeah, ngicela ungibekezelele uzophuma la endlini. baba ngina 7 years old mina manje uthi ngibekezela until 35 ngifika Yeah. 35 Yeah, mana 18 years mangabe sobona ukuthi ushap. so lokho angeke kumenze ukuthi abe imathini rebellious abaleke la endlini or abone kungcono ukuthi aphume kuseni abuye sokulate No, angisho lapho somfundisile yeye. Yabona. Umntwana siyamfundisa. Yabona. You know kunamaphutha evaneswenzi singamadoda. Uthole ngithi mangidrive ngihlalisa umntwana wami la. yeah Ngidrive naye. Yeah. Ngimfundisa into umntwana loyo. umfundisi drive Kunini? Ana 2 years. 2 years Sikahlele la. vele umfundisi ukuthi noma ngingasekho wena uzofuna Masithola ingozi yemoto lapha. yeah Kuba umntwana ona 2 years. yeah Umntwana mfundisa uhlalisa idini wophi ibhali. Yeah. Ungayichinji leyo, ungayichinji.
every day masigibele ekarini mangigibele ipulpit abantwana nabasakhula bebangeke babone lapha epulpit bazongidisturb bebazi kahle ba manje ushumayela fanele hlale phansi simlalele and aniphumula esontweni sonto lingaphumanga bebakwazi kahle lokho lento yangena la emqondweni wabo so umntwana mase semncane ichance ukuthi umfundisi mold yeah into lefuna abi yeah mase eqala ukuvuleka amehlo ke la sekade man mina lokhu nalokhu bengakuthandi yabona mvumele mlalele umvumele ungadayi ngoba kusona noma sowukhulile sihamba ngalendlela le no mnikele ichance yeah because uthola umuntu alimele le ekhaya la kakhulu ayintombazana nakafika la ngoba walimala le sekabona nala yeah uyaqinezelela eqinezelela Yeah. meaning fana abe la uba happy ukuthi asenze ithina yeah kahle kahle yeah senze relationship so ngenzeka uthole umuntu ongasi same stream nawe yeah nanisahlangana but nomthatha bese nafika niyamoldana yeah nibe ilento into ebalekile ah ile ibaluleke kakhulu ngoba le kimbe ngithize yakhumbula ngomele uthathe umuntu similar yeah ne-believe na yonke Yeah. kanti Mase futhi ehleli mhlawumbe soyi-two. umsebenzi wakho umkhipha kule nto le yasekhaya yiwo le Yeah. bangayithandi manje nasekala sikathi yeah asenze so uyamnika leyo chance ukuthi nithi but umama wakhe lebe bangamniki leyo chance ukuhlala so yeah so then you are saying to me now nina ingabhidlela lento yeah kamnandi futhi ibe right kamnandi ikhule ibe sharp kamnandi it's about the communication kakhulu lena thina kuma relationship wethu amaningi siyisabayo yabona siyisaba siyaqabangelana ukuthi ayi lo ngiyamcabangela and which is wrong ngangiqabangile khuluma ngangicabangile mina ngicabangela ngizokhuluma ngikutshela ukuthi this is wrong noma into ingaba incane Mr Maslela uthi hayi le ngikhulumi incane izokhula mase ikhulile izosilimaza so asiyikhulume kuseseyimanje siyilungisise semanje mase ilapho udayisa ilungisa lento la sidlule ekhaya siphahla wena ufika la uyaphahla yabona ekhaya senzi lokho wena ufika la uyakwenza angeke kuhluthule ngithi ayivele phuma kulezi zinto lezina fanele ngihambe nawe kahle kancane nawe uhambe nami kahle kancane egcineni sibe nalento ecommon esivumelana ngayo makenzeka ukuthi lo nahihizana vele bathi ufuna channel ukuthi abe kulento le othi wena funa siyakhe manje la Yeah. but yena lokubuyele emuva uya resist yena like akafuni yeah ngoba unalento ukuthi ngikhule ngalendlela yena mina and Yeah. ngisebenza yeah vele yeah and yengiyaziyo yeah and yangispanela mina so siphuma njani lapho ngoba wena ufuna senze lento esiqalayo soyithula Yeah. manje mina ngumkhosazi wakho but should uphuma ngekhayini moswena no ngiphumile ekhaya but lento le uphume ngikhuliswe yiyo ukhuliswe yiyo, but and- usafuna uyicare uhambe nayo yeah ngoba Usayicare uhambe asithi nayo. before ngimitha wena ngokuthabethe yeah ngine flat lami Yeah. and lento bengipractice flat lami yeah le ngifunda ekhaya Yeah. nginekari yami lento ngiyenzile ekareni yami ngoba ngifundiswe yona ekhaya yeah and yangispanela nalesipani ngisithole ngalento ngalento le yeah so so ijwayele Sengijwayele. sengijwayele vele ngiyathandaza Bona. means all about umthandazo kimi yabona and wena songifuna ungikhiphe emthandazweni songinikeze kwezinye and izinto ngiyakuthanda bakuthabethe ibona uyonke lento engidingayo endodeni yeah but manje lento ufuna ungenzisa yona hayi mina asinikezane ichance mina ngicabanga ukuthi asinikezane ichance ichance asinikezane ichance ukuthi achintsha abe ngicela unginikele ichance ungilalele or sike sizame le entsha esifuna ukuyenza soyi2 nizame ingasebenzi for yena and uthi asebenza kuwe and uyabona iyasebenza but kuye athi angispanele lento asho lento lena is all about lento la emcondweni wethu yeah ilento la emcondweni wethu lento ayikusebenzeli because I believe kiyo so maye bakuthabethe lo njalo uyahlala nami shothi sihliphe njani shothi ilo kanjani yethu shothi masiqala ukudayithana sidayithane wrong shothi la ukudayithaneni
azange siklike kahle or azange sikhulumisane kahle okay njengoba sizohlala soyi2 manje wena ngobe uqinile kulomthandazo wakho Thabethe yazi uqinile ngibathi uqinile yeah shuthi lana masaya la zange sifike sithi sifike seyenza but zange sicine yeah So is that what lead us to divorce? no Or is divorce? finance compromise sometimes finance compromise ithi ngizama compromise isithando sami yabona owena compromise or ngicompromise So compromise ukuthi kuyaphahla. angisho sifuna ukwakha this thing Mara manje uphumela ngaphandle esontweni usitshela ukuthi siyaphahla. no angeke ngize ngiyenze leyo nangiphutha ngeke ngize Manje yiyo ke wena yonke into i-right iphela. Wena, yeah, wena. Only thing yile. Mina. Ile yale believe ke. Mina. Ile yale believe ke Mthabethe. angisho kulapho I think lapho kufanele ngisebenzise ubunhloko bami manje I think manje kulapho kufanele ngisebenzise ubunhloko bami ke manje yabona la ekhaya kaThabethe Yeah. hayi awume kancane ngalezi zinto zakho Yeah. yabona lana kaLukas siyathandaza la Yeah. yabona lana kaLukas silala ngo10 Yeah. yeah sengilethe order futhi ekhaya Athi okay nakunjalo ngiyaphuma lapha. yaphuma yakuphi Nangu isicala yami impilo. Bose le ufuna ngizisa yona. Hayi. uphumela net logo Yeah. hayi makunjalo ngiyazigeza mawuphumela lokho hayi And then papelity nge-divorce ke Mthabethe. Ngoba sesifikile izinga leli ukuthi sizamile manje ukuthi ngibethi ngithola umuntu oright empilweni yami but ngithi ngizama ukuthi senze into yethu akwenzeki ngoba unale belief lo ngibalile necaleni ukuthi be careful on taking someone ungekho self-belief yakho. Then sesifika ku-divorce phela manje and manje wena kuleke Christianity i-papelity not divorce uNkulunkulu akayifuni. ithi akayifuni uNkulunkulu ne alithi kuyisona ithi akayifuni yeah So into engayifuni uNkulunkulu yisona Mthabethe. but isona uNkulunkulu yasithethelela Oh so ngathi siwani kuphela ngasithetheleli siwani uNkulunkulu isithele isona ngasithetheleli sokuthiwa umoya engcwele zonke yasithetheleli izona wenzani? sokuthiwa umuntu Kuthuka. kuthiwa umoya engcwele yeah Awuchaza kahle. igama lesilungu bathini kumokha umoya engcwele The Holy Spirit. yeah Okay, ukukhuluma kabi ukukhuluma umoya engcwele kabi awubeke example. beke njani eshangazi ukubhekena mara net ukuthi umoya engcwele yeah ungawu-respect umoya engcwele yeah Manje umuntu athi ngikhuluma mina ngikwazi umoya engcwele. yeah akawazi so wena kufanele ngikufundise if uyafuna ukwazi if uyafuna ukwazi Bese lo nyawuthuka mara ngikawe ukuthi ngithuka umoya engcwele. Shitho ngwagama mina longikhula nje ngithukana nomoya engcwele shitho uNkulunkulu uthela ngibheka mara lo yena. hawu lo ile sisona ngasithetheleli zonke yasithethelela uNkulunkulu izona zonke yasithethelela asikho isibona Ngiyacala uyizwa. asi sizoyilungisa Mhlawumbe ngiphuza amanzi kancane. Ngizizwa kahle ubuya. hayi soyilungisa yeah but itopic yethu boyindaba leya lesayikhuluma before ngifuna usishaya ngamagama akho okuqina njengabantu abanye abantu basafuna ukungena kuma relationships or abasafuna ukushada ngicela usipha amagama akho okuqina Bengiqinile kuleli ukuthi thatha umuntu osame spiritual belief. But Mthabethe today ungivezele indlela ukuthi ungakhona umthatha umuntu noma ngekho same belief bese niyafundisana. yeah It's all about ukufundisana until nize thole yenu into. yeah Ngithandile le ndlela ubeka ngayo ukuthi calani yenu ezosebenzela nina. Ngoba le besebenzela abazali benu angeke mhlambe ifinally yamanje ngoba usho ukuthi even ama 2000 angeke afane nathi manje. So kancane ngathi ngiyangena kule lakhe iside ukuthi ngingamthola umuntu obelievela into ethize thola ukuthi vele dala afuna ukuphuma yeah kulento. So mina sengimuntu ozokhona umsiza aphume kule belief beka kuyo azokusecala yethi belief because kwa yona le belief iqale wabanye nayo yeah bayenza yabasebenzele nalawa abakasikhosana baqale yawo yabasebenzele bakamabhena nabo yabo so umabhena bonke bakhula nje ngoba loya
Iyaqala lo yamabena lo. Yeah. Or lo bathi yamhama ini batata nana Yeah, wathi yeah. wenzekala from lapho waba nenkinga yalokho Ibhatata. ebhatata. Yeah. So ngoba manje umkhulu wakho waba nenkinga namazi aphuza amanzi wahisheka. Yeah. So bese singaphuza amanzi manje. So ngiyavuma kancane babethabethe nawe ngizoyifunda mara sesifundise nabanye ukuthi yes ungamthatha umuntu obelievela ku something ehlukile Yeah. then bese nibuilda yena into ezonisebenzela. Yeah. Because even neBhayibheli lithi what you believe on Yeah. it will work on you. Yeah. And it's what we all have to believe on. What you believe on, it will work for you. Yeah. So ngamagama ngithi communication. That's it. Done. Yeah. Amagama abalulekile ngithanda ukukhuluma nawe emakhaya. Khuluma ndoda ungathuli. Ungayenzi into ongana reason yayo. Masikubuza ngayo kusasa uthi nawe ayithola yenziwa. Ngicela ukuthi sifundeni ukureason. Each and everything oyenzayo iba ne reason yayo. I-reason ukuthi ngikholele ekufeni nakuvukeni kwaJesu Kristu nginayo i-reason yakhona. Yabo niyokuphuma kulezi zinye izinkolo nginayo i-reason yakhona. Konke esikwenzayo sikwenzela ukuphamisa uNkulunkulu. Yonke into esiyenzayo senzela ukuphamisa yena. Nathi sihlelela sinamadoda sikhuluma namadoda. Each and everything ifanele ireflect ubuNkulunkulu obukithi. Khuluma ndoda ungathuli. Inkinga idagibelana. Sesihambile emakhaya siyabonga.